Izolo ke ebusuku kuze kube inamuhla ekuseni kuboshwe abantu abangu-34 okubalwa noTolika wenkantolo. Baboshwe ngenxa yokushayela bedakiwe eLadysmith. Kanti kaUduma usishayele ihlombe lesisenzo wathi asebenzile ama-RTI amahle ngokugcina umgwaqo uyindawo ephephile kulamaholidi esisuka kuwo. Khumbula-ke ukuthi kulaba bantu abawu-34 ababoshiwe kubalwa uTolika wenkantolo, umshayeli wesitimela oyedwa, kanye-ke nomnikazi wesitolo, othisha abathathu, iphoyisa elilodwa kanye nephoyisa futhi elinye selathatha umhlalaphansi, kanye no-paramedic eyodwa, umsizi kasokhemisi, umqaphi, ibodyguard likameya waphambilini waseLadysmith elilodwa, isikhulu sokulawulwa izakhiwo zikamasipala esisodwa, umshayeli wetekisi obehamba nemindeni yakhe emihlanu kuminibus.